Ngiqale ngibingelele wonke umuntu omusha kuleli page. Ngiyathemba ukuthi abantu bayasifolowa lapha ku-TikTok, sichaza amaphupho, ku-YouTube sichaza amaphupho. Bese ubuza umbuzo kwi-comment, sizokwenzela ividiyo yakho. Khona obuzile nje kwi-comment wathi ilumbo liyini? Ake nje namuhla sikhulume ngalo silichaze kabanzi. Ilumbo ilapho-ke osuke ulumba, ilapho osuke ufaka umuthi kumuntu osondelene naye, noma ngithi-ke othandana naye ngokocansi. Ngenhloso yokuthi-ke oke walandela ngemuva abonakale ngombala nje ngqo. Kanti-ke lowo muntu kuthiwa-ke ugulela ukufa, okanye-ke mhlampe afe uma-ke egcina-ke ngokungalutholi usizo. Lapho-ke kusuke kuhlanganiswe khona amakhubalo athize, nemithi, nezilwane ezithize eziyingozi kakhulu, futhi-ke ezinobuthi obuyingozi. Kube khona-ke ilumbo lomeqo. Leli lumbo-ke litholakala ngokweqiswa, uma weqiswa lona nje phansi. Nakhona-ke kuhlanganiswa imithi, namakhubalo athize, nezilwane nje eziyingozi, bese kuvuswa ngemithi. Uyabo? Kahle kahle izinhlobonhlobo zamalumbo ziningi alikho lilodwa. Kanti-ke okubalulekile nokumele ukwazi ukuthi ilumbo liyelapheka noma ngabe elani njengoba bengishilo ukuthi ahlukahlukene. Koda-ke lizodinga umuntu okwaziyo ukulapha, okwaziyo ukulilapha, hhayi umuntu ozokukhohlisa adlale ngawe. Lona liyelapheka. Ngicela ukhomente usho ukuthi ngabe iliphi ilumbo odinga ukuthi-ke sikuchazele lona kabanzi. Noma-ke uma udinga enye ividiyo sengiwachaza nje wonke amanye ngiwahlanganisa, shono kwi-comment sizoyenza leyo vidiyo. Kanti usangabuza noma yini-ke odinga ukuyazi, ngabe yiphupho nokunye okuningi. Sobe sesiyenza ividiyo sikuchazele kabanzi. Nisale kahle ningakhohlwa uku-subscribe.